Sendlini lo mntana usurvive kanjani Ntebogo? Ugogo athi hayi uhusband ungaphandle. Phumani. Azonipha igift ngoba ibirthday yakho. Utebogo athi Utebogo atshela iboyfriend uthi phuma wena uyolanda igift ngoba mina ngisagezisa umntana. Mekaphuma Utebogo. Mekaphuma uhusband. Amusho ke uhusband. Yo. Utebogo usurvive kanjani? Baba Mamba ngiyazi bamshaye fast uhusband ngiyakwazi lokho. Baba Mamba ole uDark. Ole wagay ole ya. uDark. Uhusband umthathe quick in a hurry. Bamthathe kanjani? Lapha ya bathi meka yogezisa iclient Emanzini. Ngoba bakushaya ngegani basakugezisa ayoba neparty lifetime. Mamela sithukuthungu. Lifetime. Bakushepulile. Bamshepula sagezisa umuntu empophomweni amazalukade. Bakushaya pakisatara. Wena so umuntu ufele wakuhaga. Umuntu ufaka haga. 2026. I don't have anything against her. What she did to me, I forgave her, but I don't love her. I hate her, and I'll forever hate her. Did you believe what Jugo was saying in that episode? Yes, it's true. That's crazy. That's insane, guys. It's true. It's true. Yeah, if I'm lying, she can sue me. I'm saying it. If there are no cases opened against her based on this, she can sue me. If there is no murder case that was opened against her, she can sue me. Murder cases were opened for her. If she's saying I'm lying, she can sue me. Inkabizani. Inkabi zakagogo. Ogogo Bani? uyangazi athi ugogo wakhe nyamsaba hey. Lo yami kaza ngidimo uyaloyo. Yeah. So kanjalo. So dubatlelaka. Hey angazi amasimba labantu laba yadondana. Ibhari kunale outil emesihlala nayo uJabu. Abantu dondana uyacanga. Le yabo bhuti bendawo. Yabo bhuti bendawo meyituli. Ushonile man, what happened? Hey yazi la uthi uJabu mfethu may soul rest in peace. I know ukuthi ezinye izinto man nengamelanga ukuthi ziyiringwe. Mina ngihlele endlini nayo le cherry le. Yona le ugogo. Bengihleli nogogo. Ugogo yangibiza athi woza. Ngihleli kule kabe room ngaboza yini? Ajabula athi uJabu sebamdubulile. Ubani? Hayi umuntu ihusby. Ayingithuke shabo guys go Paul something before tsela pili ne. Nakwela twasa. Una twasa libona bo Jabu. Okay. So Jabu ha tshoso ore Jabu thuntswe ke husby. Husby meaning the current one. Lo mashawe Uber. So manje iproblem i1 le uJabu mehlaba le uJabu meshano gogo. So le uJabu umathwasana. Ishano gogo. Thwasana la kagogo. Ishano gogo. Maqeda uba driver kina sekamqini. Yeah. Ba ne bashayana ha batsha. Yeah. Or ne bajana. So I'm sure current boyfriend ya utlwela hore hey Athi into enzakalayo. Yeah, but before untanga meka nemedi and untanga the truth is that untanga meka nemedi. yeah Ayidada nugo. Uba driver uJabu Jaluja meka nemedi. Oh right. uJaluja sinaye Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday uyahamba uyemedini. So and it was good Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ufry ugogo. Ufry ugogo. Friday uyahamba uyemedini. mawubheka funa vele ukufrya or Mamela. So manje I think mina what I can say mina ne yeah is that there's things abantu sebakhohliwe maybe nazo lezi abobhuti bendawo bakhohliwe nani hayi awuthi me strong phela leya me say strong I think me sayazele ezinye izinto zakagogo man yeah because if ngakhumbula I still remember but nazo lezi abobhuti bendawo noma ngazobheka basebakhohliwe ngizobakhumbuza kusho ukuthi lentwana mezoshayeka lawo maviki ugogo saya la empintshini zabo sayobloma nempintshi zabo sabloma kabo lenye bathi ubani umlamuli umlamuli ubani lemnyama okay. The thing eyenzakela ukuthi mase sihamba thina ubona igogo strong ne gogo meka lokho adlala ngetoy gun mase sihamba thina mesiblomile nazo lezi abobhuti bendawo mase sihamba thina sesihamba yazigoga izini ekasila kantwana kusho ukuthi kasila kantwana ungena ngale yini fast station uzothi right ngathi 22 lapho kule khona kabontanga ugogo afika park abeka istina not knowing ukuthi why abeka istina phakathi kwendlela abeka istina ugogo sivayo untanga kalastanga ya so kanjalo ke
after lapho ke babuya bohusband buya hamba nezakubo sebapaka imoto la enhle zami ibhlungu mfethu lintwana lezabo ubhuti mendawo sebayazifonela zizolanda impahla zakantanga angikhona ukukhuluma nami ngisaba ukusweleka ibefore basangiloyileni manje manje ngistrong manje yo bangifaka ezinye izinto lapha uyabo Ngiyakwazi. zizolanda izinto la nani yawu mfethu kuningi mfethu we had friends mfethu lento le ugogo meka strong sha meka lishaya ithambo ntwana nami yabo uyangithola kanjalo vele amfethu reality show sezoqala in 2 weeks untanga bamshaya ngegana ubholile ni out yami mfethu ngilala naye roomini mina sengibone ezinye izinto So lento lenzenzeke i-reality show ke hey basihlalise phansi but ozoya kuKhandlela Light kaJabu nozoya emncwabeni kaJabu akasangeni ku-reality show Yo. hayi bafethu sorry izinja zami zaseDevland ngiyazi ngisele nangigwadela eish ngaze ngayikhuluma lento le but ozoya so if you guys remember meqala i-reality show mesesishoot mesezoqala sesishoot ama-clips kunalo udabula lo wangibeka inkukhu ekhanda uyamkhumbula udabula waya eKhandlela Lighting azange asavela ku-reality show So utshelwa bani ukuthi ozoya ugogo Direct. and sesishoot ama-clip senama-episode nyaneni washuthini ama-promo ugogo yeah. athi ozoya eKhandlela Lighting kaJabu and nozoya ku-funeral uyaphuma ku-reality show hey ungaya But the reason being what? angithi sesiyaqava mfethu ukuthi reason ukuthi uzoya lapha yenzani so udabula first aye yena udabula ke Boka zoyenza njani inja yakhe mfethu. nami inja yami cabanga mina ngilala naye le out le mfethu ngapha yabona ugogo sebangithreatenile sengithukile manje sebangitshela ukuthi wena futhi and ngabe utshelwe nokuthi phela ngiyabona uyaboniswa ngigcina sengizicelela ukuthi yazi kule romleli mengilala naye out yami aningiswapeni ngathi senginokubona ngathi ngathi ngulisilo bangiswape ke sha so kanjalo ke but udabula ulo wangibeka inkukhu if you remember azange asavela ukudabula lapho ayona waphile lapho udabula so Azange bamdabulisa amafu. Bayiqala ke angazi kuphi undoda Tondana udabulisa amafu uyamazi udabula Indaba udabula igama lasebusangumini ya omunye wamadress ulomeka ngibeka inkukhu ngasikhathi ngayile oh nyambona ngimbona from Uthi igama lakuphi Tondana? Mfethu lezi zinto lezo ukuthi gogo Nkuzimalanga kuyabo manzi welandli langa lashona yabo leyo nto le akusigama lakho lamabheka uyazi ukuthi bazokuthi gogo Nkanyamba So igama lakho. amanzi yabo ile lokho Bayuphele lapho lo mjidi udabula. angicavi Since wamdabula ngaleso sikhathi ku Candlelight. ngiyanga ungaya Sengisho ukuthi angithi yena wagcina athi uya ku Candlelight. azange saphinda abuye mara azange saphinda ngambona nokuthi aphosta nani nani so ulethwala phela jwang seyaqala i-reality show ne sesiyaqala Sharp. manje after funeral what after funeral kanjani what kanjani Tondana after funeral ishapu sengiloku nge-deep proof nani so kule Awuseke deep proof ngaleso sikhathi. ngise-deep proof ngilokungeza omonde deep proof Nala uthosela khona. so manje kunebhari kunempintshi yalomntana yakagogo uTebugo oh elevate eveti lemhlophe mesenza nayo show ngazathi uTebugo ayenza i-combination vele nesister lalentwana uJabu yabo uTebugo ne-boyfriend yakhe bahambe awumazi uzale 2010 makhula awuhla Tebugo inja yakudala legend lakudala ngeke ulazi bekwimpintshi uphilile nama-player ya uphilile ngiyamkava mani uTebugo yezwa Tondana Yeah, sharp. hey abayenza i-combination ne-boyfriend kaTebugo nosister kaJabu ngazathi so istory angisiki phansi ngisika phezulu so apparently ngazathi uboyfriend kaTebugo noTebugo bathumela amahata la kugogo okay bayenza whatever amahata ugogo akhipha 150,000 or 200,000 ukuthi lehata libatshela ukuthi ubani onithumele la ukuthi nizosearcha ngale ndaba basho alo mntana unedlozi lo yanyamvuma uTebugo i-birthday yakhe ugogo lokuyamfonela akaphendula ifoni aphendula ifoni asengisendlini lo mntana usurvive kanjani Tebugo ugogo athi uhusband ungaphandle phumani azonipha igift ngoba i-birthday yakho uTebugo atshela i-boyfriend ukuthi phuma wena uyolanda igift ngoba mina ngisagezisa umntana mekaphuma uTebugo mekaphuma uhusband amusho ke uhusband
Yo. Ah, uTebogo survive kanjani le pari ya So bora. bamdubule. mamela uTebogo Akasekho ukhokha loyo ufonela uTebogo i-birthday yakho phuma uzolanda I-gift. i-present i-gift wena no-husband boyfriend. wakho uTebogo ugezisa umntana Yeah. athi baby itswa wena ulolata That gift. that gift What wabo does sampani the- ke tlhapisa ngwana But that's still out. dusty out uTebogo ya mangale out ayisabuyi phela since yolanda i-gift mama Yo. msho uzwile kwa Hey. akazwanga cause bese ngikhuluma naye uTebogo naye ngikhuluma naye phela uTebogo naye usalwa nyamalala ayi nami senyaya lapha ya kagogo sengithukile lapha ya and then kambani bathi cishe saqala ngawe why mesisithola ukuthi ukokhuluma lento If you're not direct. yeah and uzukhulume uzonya ayi nami ngiyathatha phela those days wafethu there was no backup there was no ukuthi ya ngiyazi ukuthi nami zami sengiphethe ngiwani makhulu yabona Yeah. uTebogo survive kanjalo uTebogo anyamalale boma 2 years Yo. She just got real. uTebogo anyamalale ungahlala wena uma uceda ukubona because uthutha immediately cabanga wena i-best friend yakho Yeah. uthi uzothatha i-gift wena ne-husband yakho i-birthday yakho Yeah. uthi ku-husband Hamba uthatha. hamba uthatha ngisageza umntana ayi nami at some point uTebogo inja yami mara uyazi inja yami flat at some point ngengamsaba uTebogo Manje pari abayidasta mayiphuma yolanda i-present ya bora. yabhoda Shit. Basha ngegani. ibhoda indoda kaTebogo ya indoda kaTebogo Yeah. bashaya ngegani ibhoda ishaya uhusband kagogo ayi uTebogo anyamalele bo 2 years ngimsabe nami uTebogo mekabuya uTebogo ubuya sekazibiza igama elisha uTebogo the widow Yo. Ngicabanga ukuthi uzothi Tebogo the winner. yeah the widow ayi ngifuna ukukhuluma noTebogo ngiyasaba Uthini? uTebogo the widow suse yonke ama-what ama-socials Sure. ngifuna ukukhuluma noTebogo ngiyasaba ngifuna ukukhuluma noTebogo ngiyasaba uyangithola Azokudasta phela. uTebogo hayi sengihlala ngapha mara eDriziki manje hayi sengihlala ngapha eDriziki uTebogo manje sengiyazi mina into yaza kimi ngisabani mengisho ukuthi uTebogo what if ngoba uTebogo i-best friend kagogo what if vele mebayiplanile lento ukuthi phuma Ngidasta le pari. ngitaste le bar Sichubeke. because yasistory sinjani uTebogo survivisa ukuthi itswa baby sambani kuhlaphisa ngwana lolata present Yo. kahle bebafuna yena boy 2 okay cause iba bakhulumile ngale story sakaJabu emagateni laba banikeza abo 150,000 bathi sitshele nje ukuthi ubani onicocele lento yabo so mfethu ngibona engathi like majority ye-cast lapha engathi ayisekho ya emhlabeni isekho emhlabeni Uthini kimi Ntontara? ayisekho ya-cast le zangoma Yeah, zodumo kunale- nalima sangoma sale udimuno Tondada iwuphi le channel esasenza nayo lapha i-real show leya yokuqala leya meku le enye leya ubaba uMambanyazi bamshaye fast uhusband ngiyakwazi lokho babumamba ole dark ole wagay ole ya odark uhusband umthathe quick in a hurry bamthathe kanjani lapha ya bathi mekayogezisa i-client emanzini emanzini Mamela. bamdubula bathi mekayogezisa Bamshaka i-client ekhane emfuleni. yeah so mengizwa istory vele Ayakudlalwa mos. akudla sengizwa istory vele bathi mengizwa istory bathi hayi akusu uhusband uthumele intwana and then abantu bakhona ukubona event ka-husband kuyiyo akadlali mara kuya ngokuthi ubani yabo musowula njengami musowula Shuja Amanzi amancane. Asamsabi. ya ngasikhathi ngisahlele Soweto nami ngimsaba ungamsala kanjani ungamsaba umuntu onjalo wena because ukudubula uvutha umlilo So makhula. so bathi untanga wajuthi intwana yakhe ngathi bathi i-feeding scheme labantu intwana yakhe ena 18 wathi wena ngithi ufuna ukuhlala eJozi and manje before uhlala eJozi ushaya umuntu ekhanda bamthumela kulo mesenza naye ubambamba yamutsho lentwana erivini badla cabanga bakushaya ngegani basakugezisa ayi uba nebhadi lifetime Mamela sithukutshu. lifetime Bawuthi Bakushepulile. bamshepula sagezisa umuntu empophomweni amazalokade Ushala pakistatara. wena umuntu ufele wakuhaga umuntu ufaka haga mozofuna usizo sekafela kahaga Yabona lo Gobela bengithi uzonginceda. Shaka ekhane. lapho bamhakile After lapho phila nabo nisile. amanzi kaje wena uye kumuntu uyofuna ihelp lo muntu uma ufika bathi va avela afele kuwe khake kaje awusaphindanga wasebenza uzothola uphi umsebenzi
Yakubona nokusebenza uzosebenza ngabantu. Khozohlela kulandele njalo ebusuku zo wena King. wena. King wena. Kanjalo untanga yosiza umuntu. Awuphindi ubowugobela kanjani? Hayi. Awuphindi ubowugobela. Awuzibonile Brian. Awuzibonile. Ngiyathatha ngiyokugezisa. Lesifika eriveni usageza zifika inkabi ba. Shanyanga. Shanyanga inyanga ephele phezu kwakho. Nawe ubaloku bagezisa uvela uthuke. Ay. Ivela ifele emhlanje. Ay horror Muslim. We understand. So yeah, afethu kuningi. Mara bet you've been through a lot. I'm gonna you've been through a lot. Ukraine, are you sure? Yeah. Shoot underworld yezangoma Muslim. Hey ndoda. At some point impela bengithi ngishayela uSijuku round boma last year. Yeah. Alokathi Don ufunani kini? Why ukhetha ukushayela mina round? Angisatheli. Ngaze ngathi eSijuku. Oh, bekazile. Ngithi ngisende location ngikushayele round. Hey. Amanje ashita nawe. Thembi noDon. Abathi next. Ayibabela. Sikhuluma isitori sakho uDon why mengithi kanjalo bafethu. Phela manje angisunderstand. Umnikazi iproducer ye show leza ngoba zoduma. Best friend kaDondana. Nayo seyi-A1. And mekuyi best friend kaGogo. uDondana ufuna ungishayele kani. Hayi. Phela umuntu ongi-unlockayo mina uTebogo. Usho ukuthi ngibuze uTebogo ukuthi uDondana athi hayi ulisayiding la khona. Oh okay Don mnandi. Ubani? UTebogo ukhayile ubheke uTebogo mina ngithi ngiziblind nami ngisaba laba ya. Sothukile. Ngizothina uDondana athi awungisende location ngizokushayela kani. Ebhali sefuna ukudasta manje. uTebogo ngathi Dondana ngido intwana yamvele yabo. Hayi sharp no stress nani. So hey afethu. So le show iphela kanjani makhula? Afethu. Angithi ku season 1 mekunale cherry le Prudence. Okay. Le cherry le yanayo ngathi survive kwe isindo idlo. Angazi nguvela. Ubani? Kuna cherry le angithi izangoma zoduma season 1 Dondana. Injani yona nje? Lemncane le angithi mekunoma Ehlahoti nesihluthunyana. Yeah. Angiyazi. Umuntu sethula akatholakala impethu. Bakazi. Abanyamalala after. Angithi mekunoma weni. Oh mawaida. Mekunogogo. Mhlambe bamdastile naye. Mekunogogo. Kunalento le mekunogogo kunale cherry. Yeah. So le cherry leyo. Le cherry leyo ya survive nayo. Kusho ukuthi le cherry ya survive kanjani? Yaze yasho nathi ithuma abantwana bakubo bayothenga isinko. Mebaxa yona isale endlini. Mebaxa bathi bamisa imoto. Inkabi. Zithi yashaya zithi kanti akusukuye. Yes. Kanti le cherry le isele endlini vele. Basho kubaqeda makhulu. Yo. So meaning everyone da ephehlweni bekazi isitori sonke. Kuphi? Yeah. Nabo DJ Buhle. Kunabo DJ Buhle wena. Lama DJ Buhle. Hayi nawe loyo. Yible. Ucherry lo DJ Buhle. Wena mesiphetha ama celebrity kuphela lapha. So Mina lo mntana ubuhle unyamalele. Ubani? Ukhona uDJ Buhle mara mekumaqala kaGogo. Basase bonke nanu. Kanjani? Basasempilo. Angazi kusese. ayisakasacavi yonke into akusulo. Thingbo. Yeah, because she's followed by Yummy Mommy. uDJ Buhle man. Uye ne? Naye wazi pick up. Mina kuze ngizibiza uGogo Khanyile mina obviously ngitsotsa ngithi. Sothi yakudala Khanyile. Sengibonile ukuthi lento yokuthwasela la kudlalwa ngathi. Sengiyayichange yonke lento ngithi, "Yey, ngiphuphe bathi nguGogo Khanyile." Ado sengibiza Gogo Khanyile. Dame sekusebenza ubutsotsi and again abantu bazothi, "Usijuka kanadlozi guys." Mebathi khwaza idlozi ukwabona befika endaweni bathi khwaza idlozi so yakhwaza. Abantu badoma. Can't you see guys that make actor? Ungafika before khwaza idlozi kumele ungene emoyeni kancane. So lapha bathi khwaza Khanyile. Then idlozi linjani kanjalo guys. Uzibhekele 2.5 yakho. Manje sijukujuku. Nami ngifuna ukukhona. Just for encourage boss Max kahle. Kanjani? Ngoba udluku. Hey. Boss Max. Ushaya kuba manje bo. Man bekaseskele mina phela no. Mengisesikele mina. Uskemekile. Mongafuna into. Emakamera nawo la. Noma ubheke emuva ayakusabuyele. Bangazenza ngathi anginadlozi lapha bazongidubula. Ngapha ngilwane oledlami angifuni vele. Ngiyacabanga sengihlala kaGogo uGogo mengenza into engifuna la ngathi ngibuyele ekhaya. Bas oruzosha ngegani. So bonile ukuthi hey abanye Sengibonile abanye sebabayile. basebahlangane abanye sesihamba phansi kwabo ngiyabona. So I think enye into njalo corruption man. That's why ngithi anginajealous. Ona nare level. uGogo mekantswembi yena
That's why i-consultation yakhe mekuyi-1,000 yabo watitwa inyuku gcina sekajola no-husband sokuba i-feeding scheme ugogo sekashaya ubucleva sekathi wena ma ufuna amanzi apinki uhlushwa indoda ngizokwenza indoda ayithothobale ma uya laphaya indoda yakho mekuchitela sebathi kuwe ikuchitela ngobani ngokharasi bayakulanda va Bashaya uKhara. kharasi yeah. But why bayenza kanjani? Angithi uhlakani Evas kelem uzwa indoda yami like bapressa lento ukuthi indoda mekuchitela so yenza ithothobale singakhona ukuyenza indoda amanzi apinki then when you go wena mo intombazana uya lapha uthi ish indoda yami ingithitela ngoponso and lo ponso lona angimfuni ka but hayi manje uthini sithatha uponso fazo sinika bakuthathela uponso sebayenza kanjani sokuyi-feeding scheme Akaseyenzi ngalesi yamathambo. Awusanathothobala next. senathothobala next sebashesha la ngoponso And angithi ushilo uStu ukuthi ugogo uNtswembu ngokushaya. yeah sure Not lenye yokuthothobala. Hayi, lezo Ngokushaya. hayi ukabona bani wena kushayela amathambo mesekadlala manje sekakushayela amathambo ngemini queue mase sekakhathele mase kanenyuku